Waqhabuka into efohloza umhlanga. Iza kanje, iza kakithi, iza kakithi, iza kakithi. Yafika yazoqhatya phambi kwethu kanje. Yathi le ndoda le nto leyithatha uyikhwile. Isho kimi. Ithi lesi silwane soqhamuka la sithatha usikhwile. Kusho inyanga njalo. Kodwa lapha kufohloza, bengingafohlozi le nto le kalingana neshishimoya. Bekufohloza into enjani? Bekukhulu mfowethu lokho bekufohloza lapha. Hhayi mfowethu ngase ngicindezelekile vele. Wagwini. Ayigweyi. Sasuka saya kwelinye futhi iyisi lesibili. Laphana kwakukhona ikukhu mfowethu. Ikukhu kuzofanele ukuthi icoshe la. Bese izokala ukuthi kungakanani engakudla. Lokho engakudla kusho iminyaka yami bese ngingaqhubeka ngiyiphilile emhlabeni. Minyaka wesi-5 no? Yebo. Futhi usalele iminyaka emingaki yokuphila? Nginibingelele ngiphinde nginamukele babukeli bethu be-Rumo Monga TV. Sesiphinde sabuka njengoba besinithembisile ukuthi sophinde sinibuyele nesinye isiqephu. Niyazi ukuthi hlezi siniphathele indaba ngenhloso ukuthi abantu abaningi befunde kuzo zonke iy'ndaba, izinto ey'suke y'velele lowo muntu loyo esuke siniphathele ngaleso sikhathi. Namhlanje siniphathele umfowethu namhlanje. Ngicabanga ukuthi okuningi nizokuzwa. Mfowethu ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele ohlelweni. Kubingelele mapholo baphuthi njani? Siyaphila. Futhi siyezwa ukuthi kunodaba osiphathele lona namhlanje ongathi mawuthi le ndaba le uthi sikukhathaze kakhulu. Yebo bhuti kunjalo. Ngabe kwenzakalani mfethu? Kunodaba lapha. Kuthi angumlaleli ngingamchazela mhlawumbe ngimluleke nawe ukuthi ungakuchazele ngoba ngikhuluma nawe nje ngidinga usizo kanje. Igama lami nguSakiseni ngwakwamthembu phansi Msinga. Udaba lami mfowethu kahle ngangiwumuntu owasizwa yenye yamadoda engayixhunyaniswa futhi omunye umngane wami, kodwa ngizochaza-ke ngalokho ngayixhunyaniswa omunye umngane wami engafike ngahlangana naye eGoli la ngase ngiqashe ngakhona. Ngagcina ngithwala-ke ngithatha lezi zinto zokuthwala. Kwangisebenzela-ke mfowethu, kodwa ngisekho layiti kwamanje mfowethu. Okuningi singakuxoxela nje umlaleli ohlezi ekhaya. Mhlawumbe mfethu ngiyakuzwa mfethu ukuthi udaba lakho uthi wathwala kodwa njengamanje akusekho right izinto. Bengicela nje mfethu sibuyele nje ekuqaleni mhlawumbe before uthwale ukuthi bewenzani, yini le egcina ikwenza ukuthi wazi ugcina ufika la khona usuthi njengamanje ngikhathazeke. Yebo. Ukuthi nje lo mdala okuningi ungizwisa ubuhlungu mangingaxoxa ngakho, kodwa-ke yilo vele ithuba lokuthi asikhulume leli. Bengiyindoda mina mfowethu kahle ngakusho lowo mzali ngisusa ekhaya ngiletha ngapha eGoli. Nebala safika saphila-ke nomzali impilo esasiyiphila. Angazi ukuthi yini mhlawumbe umzala ayiseyicabangile emqondweni wakhe. Waba umuntu ogcina esengiphendukela kakhulu. Umzali ube umuntu obesebenza ngekhumbi. Nami kube nokungisiza lapho nalapho. Ngibambe nami khona ekhunjini ngigcine ngihlafuna lokho engikuhlafunayo njengendoda. Ngipheshe nami lokho engikupheshayo empilweni. Ngoba besihlala ehostela, besihlala e-Jeep ngalesa sikhathi. Bekunegenge lapha bhuti ebesihlala eduzane nje nayo. Ebikade idayisa into ey'fana nomaveji yabo, uthola ukuthi mhlawumbe kunomakabishi xubile yabo, ama-aphula, yonke le nto le. Yebo. Imakethe. Yebo, bekuyinto ekanjalo efana nemakethe. Igenge le ebengikade ngizwana nayo ngiy'hlozi nayo yaseMozambique. Nebala-ke siphilile negenge. Umzala ngoba bengike ngakuchazela ukuthi kukaningi la khona ngiphendukela khona, ngagcina nami ngenza izinto ngenye indlela. Thola ukuthi mhlawumbe okuningi bese ngisizwa yiyo le genge le yaseMozambique ebengiphila nayo. Ukudlula yena umuntu engeza ngaye lapha eGoli, nasekhaya kwaziwa ukuthi ngingaye lapha eGoli. Umzala? Yebo, umzala umntaka-anti impela. Shuthi singasho ukuthi umzala wayesejikile. Wayesengiphendukele mfowethu. Khona intombi ayesethandana naye yayihlala ijulisa ngaleso sikhathi. Yayiwunesi ngaleso sikhathi. Kwaba ney'nqumo-ke engayithatha ngokuphila-ke nami nje nebandla. Ngigcine ngiphefumula ngelinye ilanga ngichazela ibandla ukuthi madoda, khona impilo engiyiphilayo nomzala laphana, angisayithandi laphana endlini. Sinokuphathana kanje, sinokuphathana kanje. Uyabona? Hhayi, kuhamba isikhathi kube khona owayebhizi laphana kule genge le, waye umlungu wabo.
umlungu walaba amaseMozambique. Yebo, laba baseMozambique laba banemakethe okwakuwuye umuntu ofaka isitoko yonke leyo nto leyo. Lo umlungu wabo sigcine sijwayelana futhi naye. Angithi mina ngifike ngalaba abadayisayo. Ngiyaxolisa ngeke ngikwazi ukubabiza ngamagama. Mangifike ngalaba abadayisayo sigcine sijwayelana kakhulu nomlungu wabo. Ukujwayelana kwami kakhulu nomlungu wabo kwakuyenye indoda leyana mfowethu, angifuni ukuqamba bangaphologisi. Kwakuyenye indoda leyana eyenza izinto ngenye indlela futhi. Ngahamba ngaze ngagcina ngijwayela imali ngoba khona nokunye sasinokukwenza-ke naye okuthe phecelezi mhlawumpe okungekho emthethweni into ey'kanjalo. Kwaba nosuku la khona le ndoda engathi ngifika kuyo khona ngafica ithukuthele kakhulu. Angazi noma mhlawumpe yayithukuthele noma mhlawumpe kwakwenzakale kanjani. Yathi icela ukuthi ngihambe nayo ngiyikhapha. Hayi nebala-ke ngoba umfowethu phela sasisazana nashwelene naye. Ungene futhi emotweni yakhe sisuka wayihamba ngephona. Sigudle nale ndoda le wayenentombi ngapha eMidrand. Loyo mfo lo owayewumlungu wale genge le esebenza emakethe engangiyijwayele. Kodwa wayesengikhonze kakhulu mina loya mfo. Sithe sifike eMidrand laphana wathi lo mfo lo wahlahle indoda lolu hambo olude. Njengamanje siyawela sibheke eMozambique. Wena wazi ukuthi kuyiwe eMidrand? Mina ngazi ukuthi kuyiwe eMidrand, kuyiwe entombini yakhe eMidrand. Sasinakho ukuya vele entombini yakhe. Sithi mfowethu uma sisuka elokuzaneni eMidrand. Hayi mina nophuzo mfowethu lalo ngaphezulu kakhulu, ngangiphuzile nje ngangidlile ngizokusho lokho. Hayi saqokola mfowethu sahamba laphana isikhathi cishe ngasihlambekisa uthi mhlampe no 5 hours lento. Baphinde semgwaqeni. Uphaphama kwami ngathi mangiphaphama ngijulukile nakhona nje ngiyashisa nelanga. Ngithi ngiyambuza ukuthi mfowethu sikuphi la sikhona. Bese ethi wena ubona ukuthi sikuphi la sikhona. Sasiku-highway endleleni enkulu u-freeway. Bese ngichazele kulalelwa ndoda. Njengamanje sibhekele ngakithi eMozambique. Yena uma umbuza ngophaphama ukuthi siyaphi, uthini ukuthi niyaphi niyokwenzani eMozambique? Akabanga mfowethu esangichazela ukuthi nami indoda engangikholelwa kuyo kakhulu engangiyethemba yayingenza umuntu ebantwini leya ndoda. Yayikwazi ukuthi iyakukhumbula ukuthi-ke mfowethu mhlawumbe akanakho kokudla namuhla, mfowethu akanakho kokugqoka ukuya phakathi kwabantu. Mfowethu ake ngimbhekelele mhlawumbe nami ngokuncane. Uyabona? Saphilisana naleya ndoda leyana kwazi wafika lapho. Kuwukuthi usizi lami nginokuyivezela ukuthi umuntu ophila ngaphansi kwasiphi isimo. Khumbula ukuthi eGoli ngifike ngomzala. Yebo, umzala usejikile. Umzala waphenduka. Okay mfethu, niyahamba neMozambique. Niyafika eMozambique kwenzakalani? Ayi sifike-ke eMozambique. Sithe sesifikile kwenzakala isimo sokuthi le ndoda le yangitshena sesizofika nje vele sesizoqala ukungena esangweni. Ukuthi isango lakhona lihlukene mhlawumbe kabili noma kathathu. Ngoba loya muntu umuntu osebenza ngakade. Masizongena ziningi iy'moto ey'ngaphandle. SeniseMozambique manje? Yebo. Niyaphi? Ngoba niseplasi ekuhlona ngamasango khona, kukuphi khona lapho? Sengibona lapho kahle kahle la sasiya khona mfowethu, sasiya emntwini othenjwa wuye lo mfo. Angilayela nokuthi-ke wena mfowethu ngikade ufuna imali. Wena nanga umuntu ohanjwa yimi. Lo mfo lo owayenemakethe. Mina engijwayele igenge le edayisayo emakethe. Sifike-ke nebala kuye-ke. Hayi cha, sidlule iy'moto. Wangitshela mina sesiqeda kudlula iy'moto lezi ey'khona phakathi ebaleni ngoba kuchaze ukuthi abasayo cishe ayibathathu lapha noma ayibabili. Siwadlule lawo basako lawo sidlule zonke lezo moto lezo. Okuyokuthusa kakhulu kweza yona ngqo leyo nyaka leyo. Ngiyaxolisa ngeke ngikwazi ukuyibiza ngegama. Akunankinga. Yathi ifike eduzane nathi. Lo mfo yambona. Bayazana. Yavele yeza kuye mfowethu. Ngixoxela ukuthi mina iy'moto ezaziphambili kunathi
zaziza cishe ko-15, 16. Kodwa wathi sebona le ndoda le engahamba nayo ngalesiya sikhathi weza nje kithi futhi ngqo. Watheza sezofika ngasemotweni le ndoda ngoba ngihleli nayo yangitshela into eyodwa yathi nayo indoda ezokwenza ukuthi uceba ube nabantu ube nayo yonke into. Yafika le ndoda lena. Yafika indoda nebala sasuka sabheka ngakuphi sesiye eyisini-ke manje la kwafike kwenzakala khona iy'gameko. Eyisini mfowethu kunendawo engangokusuka mhlampe la encane kakhulu mfowethu, encane kakhulu mhlampe kungahluleka ukuyikala. Ngale kuqala amanzi kuqala umhlanga. Yazi mfowethu laphana kwaqhamuka into sesiphakathi. Kwaqhamuka into efohloza umhlanga. Iza kanje, iza ngakithi, iza ngakithi, iza ngakithi. Yafika yazoqhatshwa phambi kwethu kanje. Yathi le ndoda le nto leyithatha uyikhwile. Isho kimi. Ithi lesi silwane soqhamuka la sithatha usigwinye. Kusho inyanga njalo. Usigwinye? Ngisigwinye mfowethu ngomlomo kanje ngigwinye. Isilwane soqhamuka lapho ishishimoya. Cishe uyalibona ishishimoya. Ishishimoya lenoboya. Yebo lenoboya lemnyama le. Kwake kwaba nzima mfowethu kangakuthi ngaliyeka lake lahamba isikhathi ishishimoya. Sinali manje la. Naye le ndoda le ngithathile yokuyisa ebalini. Naye inyanga kabi. Isiqhamukela ngasemanzini-ke yona. Kodwa lapha kufoshoza bekungafohlozi le nto le engalingana neshishimoya. Bekufohloza into enjalo. Bekukhulu mfowethu lokho bekufohloza lapha. Mana-ke mfethu ngicela nje ke sizame nami ukuthi njengamanje wena lento ibifohloza umhlanga lapha enkulu kodwa mase kuvela la sekuvela kwavele kwaphuma into encane bese kumele uyigwini encane le kwakuthiwa ngiyigwini wagwini hayi mfowethu ngase ngicindezelekile vele wagwini ngayithatha ishishimoya le ngayigwini ngithe sengiyigwinyile sasuka saya kwelinye futhi iyisi lesibili ethi sisasebenza sithe sifika kwelinye iyisi lesibili laphana kwakukhona inkukhu mfowethu inkukhu yebo wakunikeza ubhilo uyabona ubhilo wathi akuhlakaze kanje bese kuchitha kanje phansi uzoba ngabaqatha inkukhu kuzofanele ukuthi icoshe la bese izokala ukuthi kungakanani engakudla lokho engakudla kusho iminyaka yami bese ngingaqhubeka ngiyiphilile emhlabeni laphana kwakunama-sacrifice amaningi abaningi nebala-ke hhayi kwenze lokho ngoba nami ngase ngingaphansi kwengcindezi le ndoda le engifike ngayo la engangiphila nayo eGoli inebakethe iyi-owner lebakethe ngihamba nayo ikhona la inyanga yayo le akwazi ukuthi disappoint ikhipha imali la izabela mina futhi iphila umzala lo usekhaya mina ngilethela eGoli sengijikela angisahlali nomzala sengiretelwa yile ndoda yonke into eqondile nami sekuyizidingo zale ndoda. Okay mfethu na umbila-ke inkukhu wayiphosela ayifothu ukwenze lokho yazi ukungiphatha kabuhlungu kakhulu nokungenza ukuthi agcine ngifika la kuwe futhi ngoba ngifuna usizo. Lento yenzeka futhi ngo-2020 nengikhuluma ngayo mina imali benginayo yonke imali ayikho imoto futhi bengiyikhiphe ekhaya ngoba ngase ngakha nje ngale ndlela le ngisakha futhi ngenza nje ngale ndlela engenza ngayo ngalobola ngenza yonke into wathi-ke loya baba inkukhu yathatha imiqhakazo le yombila yaba yilishumi sekusele neshumi leminyaka engizoyiphila emhlabeni. Wayiphakela yathatha ngayo yathatha 7 mfowethu. Utheni into yango-2000 bani lena? 2020 namhlanje 2025 minyaka wesi-5 lo. Yebo. Futhi usalele iminyaka emingaki yokuphila? Emibili. Yikho ngikuwe mfowethu ngicela ukuthi ungisiza ngaleyo nto leyo ngangithwele mina mfowethu nginayo yonke imali ey'gwini azikho iy'gwini engakazi mina ayiqamba bami. Bengicela nje mfethu nakho njengamanje usuyigwinyile le nto le isheshiboya
Kwafika nala futhi khona esigabeni sesibili kwamele uphakele inkukhu la sekhona sekumele kuvele iminyaka ozoyiphila njengoba uthatha lento. Yebo mfowethu. Nabuyele niyajika manje nalo mngani wakho wasemakethe nibuyele emuva. Ufike ile mali uyenza kanjani mase ubuyile? Sajika mfowethu into angitshela yona yazi futhi iyokuthusa into yomuntu othwele mfowethu. Ngendlela ongeke uyazi. Phela kwabalula kakhulu esakwenza naye sesibuya le eMozambique. Wathi mfowethu nawe ngiyokuvulela imakethe kuphela. Wathi uzozongibona. Wathi lalela le makethe yakhe akusiyo le makethe ezosebenza ngale ndlela wona uyicabangayo. Usebenza kanjani? Yayisebenza mfowethu ngale ndlela le ukuthi kwakunabafana boboya mina bakusondezela imali. Kanjani mfethu kanjani? Kanje ukuthi mfowethu akithi yabona bawunesitolo. Mhlawumbe ngingakuthatha iviki lokho ukuthi uphinde uyostokha futhi. Mina kimi kwakuphela isikhathi encane kakhulu safanele ngiyostokha futhi. Ngaze ngakhula kwakhona okunye engikwenzayo. Okwakufana nento efana namakhawashi. Kwakukuningi nje mina futhi bekukuningi ebengibhizi ngakho. Iminyaka ithini ngaleso sikhathi wenza lezi zinto lezi? Usuthwele manje Ngangineminyaka ewu-27 kwaku-2020. 2020. Yebo. Uqala nini la njengamanje kunjani kuhamba kahle noma sekuyabheda vele? Yikho ngikuwe mfowethu hayi akusahambi kahle ngiyacela ukuthi ungidolele umuntu mhlawumbe ongakwazi ukuthi mhlawumbe uke nazama ukukhuluma nalo mfolo wayihambisile ngalo lo mfo wayihambisile mfowethu besikhuluma naye esikhathini esedlule. Kwenzakala isimo sokuthi-ke naye-ke bagcina futhi ngithi ngiyafika lapha emakethe ngelinye ilanga ngathola ukuthi akasekho emhlabeni usashona. Wena manje awusakwazi ukubuyela wedwa ngale eMozambique ukuthi uthole lo muntu? Akazi nokuthi futhi kwakukuphi la ngikhona. Okay mfethu ngiyakuzwa ukuthi uthi izinto njengamanje ayisahambi kahle. Mhlawumbe ngicela nje ke sibuyele ngase sikhathi lesi seyingaqala izinto seyiqala izinto engasahambi kahle. Kufanele kwenzakalani? Wamfowethu mina yabona bangakuxoxela kuningi kakhulu okwakwenzeka mfowethu kuningi. Thina nje mfowethu uzokhuluma kathi besinaney'ntombi nje thina. Nginey'moto ebeyisebenza ziko-Bolt engangiyifake naye umfowethu lo owagcina engithwalisa. Hhayi yazi futhi kulokhu kokuqala ngaqale ngangathemba ngangakholwa futhi. Ishishibuyele lingaligunya le eMozambique. Ngithi ngiyangena esitolo lesi engase nginaso mina ngithi mina ngase nginemakethe yami nami iqondile nami ejulisi. Bangene emakethe ngifica lezi zinto engay'khunya zey'nqwaba esitolo. Sekunesimo sokuthi kunomuntu ozodlula emnyango wasesitolo eyothenga kwenye indawo ekude bese ebuyela la ebuya khona edlule kimi. Into ebingenzeki isidala. Zashayisa futhi iy'moto ngahlulwa imali ngagcina eflethini ngase ngihlala kulo mase ngihlala eJewel City ngaleso sikhathi. Ngahlulwa imali yokugcina ngikhokha amarenti ngagcina ngihluleka mzala. Ngagcina ngihluleka. Ekuhlulekeni kwami-ke kwaze kwafika ekuthenini-ke ngiyayazi mina into engayenza nale ndoda futhi yaziwa yimina ngedwa ngoba nalokho kwakhulunywe yisini ukuthi wena ndoda le nto ayaziyo wena. Ngidinga usizo nje manje. Angisakhoni. Awusakwazi nala uye khona awusakwazi. Nalo muntu owayekisela phakathi usashona naye. Babukela emakhaya niyamuzwa mfethu uyakhala uyayikhalela uthi wahamba wayothwala wathwala ngale ndlela athola ngayo kwaba ukuthi unqonyelwa namalanga okuphila oku-7 years. So njengamanje usenyakeni wakhe wesi-5 and uthi izinto ayisahambi kahle ayisahambi njengale ndlela leya esaqeda kuthwala yonke into yayihamba kahle kodwa manje izinto ayisahambi kahle. Uyacela ucela usizo noma wazi inyanga le yaseMozambique mhlawumbe ukhona uyazi inyanga yaseMozambique esebenzisa le ndlela le yokuthwala le yathwala ngayo. Sicela ukuthi asixhumanise nayo. Ongasubscribe siyacela ukuthi asubscribe ecindezele notification button ukuze uzothola ama-message ngaso sonke isikhathi uma kukhona esikufakayo. Siyabonga kakhulu babuye.